eh ka grade 8 nganginalokhu ukubuza nje nginalokhu uyibuza njalo kahle kahle ngarealize grade 8 ukuthi hayibo yazi every time mina mawungifica ngedwa nje uzongifica ngicula ngingakunaki futhi lokho ke nje kuzenzakalela nje yabo kwathi ka grade 9 ngaqala mani ngathi hayi no ngifuna ukucula mina kahle kahle so sidlalela nakhona futhi yabo sakhula ke nje nezingane zasekhaya ngithi mina bafethu ngifuna ukucula ngingacula ngani cha mfethu ungacula nje mfethu yabo ngemvelo yabo ngithi mina alright ngaqala lapho ke cabanga izingoma yabo ngaphandle ukuthi nje inkosi yami nisazojwayela ngoba ekubukeni kwami isimo samanje siyazalwa sibaningi manje siyanda kushuthi nje umuntu osacwasa njengamanje angimazi mina ukuthi uhloseni ngoba sibaningi ngempela manje sibaningi kuyazalwa abantu babona uthene uhulumeni awuvala igrant yasasi lokhenyukile ngengazalwa ngengandi ngisakhula mina ngangitshela ukuthi nje ngizohlala endaweni enomsindo yabo hayi kwa manje sengimdala manje ethi hayi no umatriculated last year last year kodwa uthi usumdala sengimdala usekwaba ne-bad experience senzohlala eSouth Beach usemhlaba manje ku no angikaze ngibe bayabanja kodwa abangani bakho bayabanja bayabanja inkunzi la eThekwini eSouth Beach iyafana neyangale Mtuba ikhona ngale Mtuba yake yaba khona washo ukuthi ke eMtuba akusanganwa kuphethwe inkunzi zangempela lapha Hi guys, Sanbonani and welcome to On Point with Sandy Nene, brought to you by Inau Popile Studios. Today, namhlanje sihleli lana nomfoka Xhakaza. Someone very young, focused, coming all the way from Mtuba, igama lakhe uSipho, who goes by the name of Sipho SA. He's looking forward to making it into the entertainment industry, but manje sizothola ukuthi simazi kangcono indlela akhule ngayo azagcina la eThekwini ukuthi kahle kahle ulethwe yini la eThekwini la sebone khona ukuthi no athi ngivede ngingene ka music. Sawubona Sipho, welcome. Bafu uhamba kahle. Hayi ngiyaphila yazi ukuthi ngisamncane hayi ngisamncane before ngangiba offended umuntu mengibiza ngobafu ngangibona ukuthi mayithene bafu uthi mhlawumbe uthi ngumkhaya. Hayi lutho. No, yes, well, I got to understand ukuthi kahle kahle chaza ukuthi yene mfowethu. Yeah. Sipho uqhamuke eMtuba ngicela ngitshela nje from ukuzalweni kwakho, ukukhula kwakho, izikolo ezifundile nempilo yakho nje usesikoleni ngizongena ngaphakathi ngicela ukuthi uqale nje unabe nje. Mina Nkosi yami ngizalelwe eMtuba. Ngaqala ngaye crash Mbewenhle ayisegunjaneni isigodi sakhona lapha eMtuba. Isikhathi sahamba ngaqala grade 1 wami ekhula sibone. Then ka grade 4 sathutha ke saya kwenye indawo kuthiwa kaSomkhele la engafunda khona ke esikoleni kwakuthiwa iseMtuba primary. Childhood yakho ibe kanjani? Uzalwa unibangaki ekhaya? Sibaningi ekhaya. Kuma wakho? Kuma siba u7, baba siba u40 plus. Ha. Wena wesingaki kuma? Kuma ngo7 umagcina. Umagcina? Yeah. Mhlawumbe ingakho nje wena wagcina ukwazile ukuthi uze la eThekwini laba abanye abakwazi. Abakwazile nabo beza bazofunda la eThekwini. Bahlale ko South Beach njengawe. Phela kwenzekanga lokho kodwa ke. Yeah. Ngicela ukuthi uchaze ngokukhula kwakho. Yeah, mina ngikhulile nje noma bekukhona lezo ingqinamba phela zokuthi yabo ngasekhaya sasibancane abaphila naleli bala. So kuba khona ukucaseka kanjalo kodwa ioledi ke Nkosi yami. Lalokho lahlezi likhombisa futhi likhombisa bakhona abantu abanjengawe uthando lingitshengisa uthando nanokuthi ngibaluleke kangakanani nangokuthi ngiziphiwe kangakanani. So noma bezikhona ingqinamba engibhekana nazo ekutheni ngibizwe ngamagama mhlawumbe kodwa yena behlezi ngiduduza yabo. Yeah. Engitshengisa nokuthi futhi ngibaluleke kangakanani. Yeah.
Yeah. I-confidence yakho nokuzithemba kwakho kwaqala lapha ekhaya. Impela. Uhlezi uzazi ukuthi no nginomali bakhona abantu abanjengami ngoba ngiyabona phela ukube awuzithembi ubungeke ukhethe ukuthi ufethe ungene kwa-music. Yeah. Ukuthanda kwakho music uqale nini? Hey, yazi enye-ke inkinga leyo ngoba ka-grade 8 nganginalokhu ukubuza nje nginalokhu uyibuza njalo kahle kahle nga-realize grade 8 ukuthi hayibo yazi every time mina mawungifica ngedwa nje uzongifica ngicula ngingakunaki futhi lokho nje kuzenzakalela nje yabo kwathi ka-grade 9 ngaqala mani ngathi hayi no ngifuna ukucula mina kahle so sidlalela nakhona futhi yabo sakhula-ke nje ney'ngane zasekhaya ngithi mina bafethu ngifuna ukucula ngingacula ngani kuthiwa mfethu ungacula nje mfethu yabo ngemvelo yabo ngithi mina alright ngaqala lapho-ke cabanga iy'ngoma yabo yaqala kanjalo nje indaba yomculo So nanokuthi-ke umuntu owangi-inspirisha-ke usisi wami kunebala elifana nelami. Okay. Awukho wedwa kuma wakho onaleli bala? No, ubaba. Sesade nababa wakho? Yeah. Okay. Nina noba u-2 nje? Yes. Ama-siblings akho awancwasi wona? Lutho. Akhombisa uthandithanda? Yebo. Usisi wakho uyacula? Yeah, uyacula. Yeah, Black Blondie. Oh, Black Blondie. Is she your sister? Yeah. Ngithi mina nabangani ngibona nikhomentelana nje ku-Facebook. Hayi lutho. Naye ngimsendela imessage athi ngifuna ukumbiza naye ukuthi azelana. Hayi lutho. Shout out to Black Blondie. I've seen her kuma-events amanye amathize ngambona naku-TikTok. So naye udlalile indima enkulu ekuthenini nawe ugcina ukuthi uthanda le industry. Kakhulu impela ngoba nje ngisho yabo ngizoya e-studio ngamtshela anginikeza ama-advice ngisho ngibuya khona nginikeza ama-advice nanenkinga-ke engibhekana nazo ngoba sekukuningi nje kwenzeka kodwa-ke ukhona yena for me. Wenza kahle futhi abe there for yena for wena aqhubeka akhombise ukuthi uyakuthanda aku-understand and futhi akulwele because yena njengosisi omdala kufanele ukuthi avumele ukuthi abantu because uyabona nje ngoba ungena kule industry le i-industry engekho right. Usazothola abantu abaze kuwena ngengqondo ezinye, usazothola abantu abazokuxhaphaza kodwa uma unabantu ne-support system e-right uzogcina usu-right. Yabo? Yeah. Okay. So warealize ususe-high school ukuthi okay ufuna ukuthi ucule wena? Impela. Yini wawuzenza e-high school? Ifundo? La usuyarealize ukuthi ufuna ukucula-ke. Iy'nyathelo y'thatha iziphi? Use-high school manje? No, yazi ngangithi ngifuna ukuya e-studio kahle singika-grade 10. Ngabona mangicula ngama-breaks yabo ngavele ngakhanda ilonto nje i-team-ke engangizocula nayo ngama-breaks. So ngabona ukuthi no man ngiyadropha mangilonto nje mangifocus kakhulu ekuculeni. So ngangayinaka nje straight indaba yokuya e-studio. Niyabona ukuthi indaba yesikole isuka kephi? Mawufocusa emculweni usho isikole ayadropha ama-marks. Nangu umuntu akaqhakaza la uyasho ukuthi yena wabona edropha wafocusa esikoleni. Impela ngase ngitshela ukuthi-ke yabona-ke mhlamane ngaqeda u-matric ila ngiyongena khona emculweni nangempela-ke ngahlala-ke ngaze ngafika ama-matric ngaqeda ngawuphasa u-matric. Then ngirekhode ingoma yami ngoMay. Bese ngisuka la eThekwini sengibhekele eMtopo ngayirekhoda single yami yokuqala e-studio esingale. Omunye uzoyibuza ukuthi indaba ukhetha ukurekhoda ingoma e-studio esingalena ungalondozani lana? Ngingasho ukuthi lana bengivaleleke kakhulu ngoba ngihlalile impela 3 months kodwa nje azikho iy'ndawo ey'ningi ebengizazi. Nanokuthi-ke ekhaya la bengikhona bekusetshenzwa kakhulu so bekungekho ukuthi uphume yabo. Ikephi nendawo? KaNyusa. KwaNyusa. Manje usuhlala kephi? Manje ngise-South Beach. E-Res? E-Res. E-Res. Uyafunda? Ngiyafunda. Ngifunda i-public management. Okay. As you move-ke okay I'm sure mawusuka esikoleni sase-primary usuye e-high school ingenza sika-primary ziku-understandile. Ukubhulisha ukutholanga usufika e-high school? No, angikutholanga.
Angikutholanga. Usisi wakho lo wababa wakho wayekhona nawe high school? No, mdala kunami. Oh, mdala kakhulu. Yeah, mdala. Oh, okay. Wow, udecide kanjani ukuthi uthe ufundela ini? Public management. Public management. Ufundela kephi? eThekwini College. eThekwini College. Yeah. Yiziphi izinto osuzenzile nje for music to try and focus on music and to try ukuthi uzikhulise nawe? Ngiyakubona ubhoy iskipper se-Big 5. Uzohamba uyoperforma kwi-Big 5? Hayi lutho angizoperforma nje, I'm just supporting uCCNZ kuphela. By promoting i-event yakhe. Shout out to Yenze, and for you ukuthi ugqoke neskipper sakhe uze kwi-podcast interview kuyakhombisa ukuthi yena kahle indlela yakho nokuba kwi-industry ukuphendla kahle, ufuna ukuthi abantu laba abakhulu babone ukuthi yena uyaba-appreciate, uyaba-push. Ama-artist amaningi abalulekile ukuthi yena akhombise i-support kuma-events ngoba attend ama-events kuyasiza ukuthi uthole ukuthi wazi abantu. Yeah. Khona i-event u-Black Blondie yasekuhambisa kuyona uhamba naye? No, bingakabikho. Or yena wa-attenda yedwa? Besingekho sobabili isikhathi esiningi yabo. Okay. Sibonana nje ngoba yena ubehlala la kaNyuswa, mina ngihlala eMtuba. Angihlalanga isikhathi esiningi la eThekwini. Okay. Yeah, ngifike kulonyaka nje. Ufike kulonyaka. Yeah, ubefika ngama holidays yabo. Yeah. Alright. Lo moya ejwayele ukuhamba nayo bapho? Ajwayele ukuhamba naye. Yena. Kuthi angikaze nganaka yazi. Mhlawumbe wena nje mina ngingazi. Ngoba manje kodwa futhi ujayeke. Hayi akumina. Akusiwena. Mhlawumbe umuntu wakhe. Hayi. Mhlawumbe umuntu wakhe. Akwazi. Akwazi ukuthi ube umuntu wakhe? Akwazi. Indaba ungafuna ungabe umuntu wakhe? Hey. Ngeke avela hambe naye nje sidlangalaleni kanje ya. Angeke Nkosi yami. Angeke. Protective, you are the little protective brother. Ungenze njani lapha? Hayibo, hayi. Ungenze njani? Angeke ngenze lutho phela kodwa bakhona obhuti abadala. Bazobaza abangenza iminyakazo. Bazodila naye. Impela. Manje so long as singakaboni lutho nje ngene ekhaya Nkosi yami nje. So awufuna ukuthi release ingoma nosisi wakho? Ngiyafisa yikho ukuthi yabo isinkulu ke manje i-distance, so ubethe ngize ngale kuye njengoba ngizovala nje usihlala ePretoria. Okay. Ya nosisi wethu omdala, so isinkulu kakhulu i-distance. Kodwa angazi, kodwa ngiyafisa nje ukuthi nenze ingoma about you. Yeah. Yiphi genre music owenzayo? I-Afropop. Afropop. Yeah. Oh wow. Bakhona abantu ofisa ucollaborate naye? Bakhona. Bafana njengoba nje? Bafana njengama Q Twins. Amaqwabe Twins. Yeah. Umzukulu eyi. Hayi shayi. Lo Maskandi uyawuthanda? Yeah, ngiyawuthanda kodwa hayi ukucula. Ngiyawulalela impela nje kodwa impela ukucula eyi. Hayi phela awungathi ama-2K manje wathanda nje Maskandi? Yeah, ngiyawuthanda kodwa hayi ukucula Nkosi yami. Ngoba manje awubona ukuthi target audience yakho ngeke kuba ama-2K. Hayi. Kuzoba mama abadala. Cha phela ukuthi manje yeah. Abantu bafuna ukulalela uqoqo lakho usulikhiphile bengathoba online. Okwamanje kusawu YouTube phela ngakabi nawo amandla ukuthi ngiwafake wonke ama digital. Basesha kanjani? Bazosesha Rosound Studios or Sipho_SA featuring uSG Mangifona. Asikhulume ngoSG. Wamazi kanjani? uSG wasekhaya. Owakini? Yeah. So uqhamuka from a musical family? Impela. Isesayidini lababa wakho noma? Isesayidini lababa. Ha. Kodwa ke uSG uzala ubhuti wami ozala uma. Ozala uma wakho? Yeah. SG so imali SG usesayidini lakaba? Mabili amaside. Yazi nami nginawo ukuthola ukuthi ingane yasekhaya ingane kamamncane wami futhi ingane kababa omncane. Yabo. Usemasayidini omabili. Yeah. Kodwa futhi uyabona ukuthi kama khona umuntu eculayo. Kama? Angaze ngezwa. Kusho nonke iside la kababa wakho. Uba wecula. Angazi mina lento yomculo ngiqale kubhuti.
angazi ukuthi ngoyesingaki kodwa nje ubhuti Small Dolly uzalwa uma Black Blonde. Oh, okay. Yeah. Okay, wenzani na-ke ku-music wakhe? Wagcina ngokuthanda noma aphumelelanga noma? Angazi kade agcina ukudropha Wehleze keep. Wekhipha yiphi genre yini? kwakuyi hip hop. I-hip hop. Yeah. Oh, okay. Okay. Uma ngase kuthiwa mhlambe bengisakubuza uthe uba umuntu ama-Q Twins nobani nomZulu. Umzukulu. Yeah. Umzukulu. Bese kuba ama Black Diamonds. Yabona ke labana ke Yeah. kusukela kudala nje Nkosi yami bebehlezi bengo best. Ngangibuyela kubo ke kudala Nkosi yami. Yeah. Yeah. Bese kuzoba incombination. Yabona incombination yonke Nkosi yami. Akekho umuntu engingafisa ukucollaborate naye lapha ya. Bonke. Yeah. Uyafisa to collaborate nabo. Yeah, incombination please ngicela ukuthi niseshe uSipho SA ku YouTube featuring uSB. SG featuring SG na nizwe uhlobo lwa music awenzayo nangu mfowethu qhakaza lana ufuna ithuba lokuthi yena agcine efikile ku-industry. So as khona amanye abaculi sobazi la eThekwini? No, abekho. From esikoleni awuhlangani nabantu? No. Yeah, fanele ukuthi uzijwayeze ukuthi ukuhlangana nabantu ukuthi phela kunzima ngoba wena ula elokishini. I mean ula edrobheni. Izinto eziningi zenzeka elokishini. Yabo zenzeka elokishini. Akabekho nabantu esowazama ukuhlangana nabo mhlawumbe ama content creator. Bakhona kodwa ayikho into eyaphambili esike sayikhuluma nabo. Obasi abahlangana nabo. Umshana kaMalume nje kusawuyena yedwa. Yeah, we content creator lapha ku TikTok. Lo umshana. Umsho loyo? No, khona lo odume ukuthi nje unyanya amantombazana. Oh. Yeah. Oh, okay. Nanihlanganelani? Yini plan yokuhlangana kwenu? No, umngani kabhuti wami yabo ngihlala naye lapha eRes. Oh. Yeah, so kwakuhlangana nje ubhuti wakho nje from esikoleni. Ubhuti from esikoleni. Oh, okay. Yeah. Okay. All right. So, okay. Awusho ke ukuza kwakho bakutreat kanjani esikoleni? eThekwini College. La. I-treatment engithola i-right. I-right. Yeah, i-right. Nasebanganeni bakho. Yeah, ku-right akufani. Intombi nayo. Phela ngeke ngihlale ngingabi Nkosi yami. Ayibonela nje. Ngibonelana. Ayibonela nje mfethu ibhunge nje mfethu ngeke kube ukuthi manje. Lemisele. Yeah, bafu. Yeah, alright. I know kuyazwakala. Uma ngase kuthiwa ufisa something eyodwa ongayishintsha ngeindustry noma nabantu indlela ababuka ngayo abantu abaphila naleli bala ungathini? Ukuthi into ongayishintsha. Angiboni ukuthi khona into engayishintsha ngoba angikaze ngi-experience indaba ukuthi yabo sekukhona ama-negativity yabo. So environment okhula kuyona beku-environment right? Yeah, ibi right kodwa somehow be better futhi ngoba ngithe ngibuyela endaweni engikhulele kuyona. So ngifike la nini February ngaqala ngazo kwakuyi gap month nje. Yabo inyanga ezo6. Ngifike la February. So ngithe sengibuyela ekhaya ngoMay. Ngathola enye treatment engingayazi. Kangangokuthi abantu engikhulele phambi kwabo sebengibiza ngala magama lawo engibizwa ngawo ezweni. Ngase ngimangala ukuthi hayibo kanjani manje ngoba phela labantu ngikhule phambi kwabo yabo. Sebenomona kodwa. I think uthi umona ususukile emakhaya ususeThekwini uzofunda. Ngicabanga sebefuna something abazokwenza ngayo ufikile eThekwini nawazo bekutreat kanjalo abantu. Yeah, impela yabo futhi khona abantu engihlala nabo nje kuyimanje they are so supportive and bas understand isimo sami. Kubalekile lokho. I mean noma ke abanye bengisaba ngingazi ukuthi bangisabani. Bayakusaba? Yeah.
basaba ukuthini uzithemba kakhulu noma? No, angazi noma ingoba kazi behlale yini nomuntu onebala elinjengelami angazi. Oh, nanalokho mhlampe sometime. Kodwa I'm sure ngiyajabula ukuthi wena right uyahleka ngalokho ngoba phela ukushuthi I mean you have thick skin, it's just that the problem ayikho nawe inabo. Yeah. Wena vele usuyazazi usuyazithemba. Inkinga inabo umuntu makuwuthi uyena onenkinga nawe and the way that owazalwa ngayo uyena onenkinga. Ungathini kulabo bantu laba abasebekukhombisa ukucwasa noma bekubiza ngamagama lapha emakhaya? Cha nje akukho engingakusho Nkosi yami ngaphandle ukuthi nje Nkosi yami nisazojwayela ngoba ekubukeni kwami isimo samanje siyazalwa sibaningi manje siyanda kushuthi nje umuntu osacwasa njengamanje angimazi mina ukuthi uhloseni ngoba sibaningi ngempela manje. Sibaningi. Kuyazalwa abantu bayabona ukuthi yena uhulumeni awuvala igrant yasasi lokhu enyukile. Ngeke ngazalwa ngengandi. Impela futhi nawe ubhekele kwinkabination la ubheke khona. Ubheke khona so uzogcwala nje kuma TV abantu abalindele. Awu basazongibona Nkosi yami. Basazongibona. So khona ama events esowaperforma kona? Iyodwa. Yipi? Yakhona le eMtuba. Okay. Umuntu omnyama. Uyamazi khona ngimbiza ngobhuti wakangema uThami Ngema. Wayesebenza Rise FM asuka usebenza Zululand FM. No angimazi. Khona event ayenzayo ngizofuna ukuthi xhumanise naye. Yenza ngoDecember. Izobe inkulu nje impela. Khona le Mtuba? eMtuba. Mhlawumbe le ngiyaziyo nje nge21. I think so angazi. Isivalo sonyaka. Yeah ngiyayazi ukuthi kunohlelo lapha okulontujwa ngalo. Ongena ngalo as an artist so angiqualify. Uyini uthi awqualify? Ngathi mangibhalela lapha kwi-page la sisivalo sonyaka kuthiwa ingoma yakho kumele iqale idlale emsakazweni kuqala before ungene kwi-poster as an performing artist. Ayikho inkinga ngizokusiza ukuthi ingoma yakho idlale emsakazweni. Ngizokusetha phela interview eNanda FM. Ngizokusetha phela interview eNanda FM, ngisetha phela interview ku-Vibe FM. Urecord ushoot ukhona ubasendele. Uma uthi uThami nami ngizokukhulumela naye ngikutshela ukuthi nayibo nanga umuntu la uSipho mfakachaza bengiminterviewer engathanda ukuthi perform and you deserve ukuthi ube kulesa stage lesiyana ngoba phela wakhona eMtuba you flying flag la seMtuba even usuhlala ko South Beach empela ubukulwandle yini wafika wayithanda la eThekwini? Yo ayikho into engafike ngayithanda mina la ngithanda indawo enomsindo yo. Plus la ohleli khona ke. Yabona nje lapho mangisendlini ngihlezi ke mina ngivalile endlini yami. Kufike umuntu azovulayo manje ngithi hayi mfethu awazi ukuthi kuyisicefe kanjani kulokhuza umsindo. Ngisakhulayo mina ngangitshela ukuthi nje ngizohlala endaweni enomsindo yabo. Hayi kwa manje sengimdala manje ethi hayi no. Umatriculated last year. Umatriculated last year? Yeah. Kodwa uthi usumdala. Sengimdala. Usekwaba ne-bad experience uhlala eSouth Beach usemhlaba manje ku? No, angazi ngibe nayo. Bayabanja kodwa abangani bakho. Yeah, bayabanja. Bayabanja. Inkunzi la eThekwini eSouth Beach iyafana neyangale eMtuba ikhona ngale eMtuba? Yake yaba khona washo ukuthi ke eMtuba akusanganwa kuphethwe inkunzi zangempela lapha. Nasenala eSouth Beach ziyadingakala inkunzi zangempela yabo. Umphakathi walapha uyitolerate nonsense so nje yasheshe yaphela leyo nto. Uma ucabanga likhona ithemba for iTheku la eSouth Beach? We alikho Nkosi yami. Alikho nje. Alikho. Isiphi isizathu salokho okushoyo? Ayigcwala kakhulu nje la so noma ngabe kuyazana mhlawumbe angiboni ukuthi ukhona umzamo ongenzeka. Yeah. Ayigcwala kakhulu. Okay, ugraduate nini? Qeda nini ukufunda? From now okay next year uzobusala? Yeah ngizobe ngisala. Hayi yabo sifana ukuthi yena usebenza kanzima throughout the year ukuthi wenze show ukuthi uyabhukwa wenzani ucreate ama content uyazi abantu bayakubona ku social media ukuthi uma usuhamba uyovakasha njengale ma event uthapha ubizwa kubona. Yeah ngiyazama manje abantu abafuna ukuthinta benze njani?
Ngiyatholakala ku-Facebook Sipho Sakhe Eliqhakaza, Mhm. ku-TikTok uSipho SA. Ku-TikTok mangaki ama-followers akho? 1650 something Uqale nini ukusebenzisa TikTok? early kulo nyaka bese Oh. ngifike la eThekwini. Oh, okay. Yeah, kushuthi kufanele ukuthi ukhulise. I-content creator, content kanjani? Angakayi-discoverish Ukuthi i-content abantu engiyenzayo. abawuthandayo. Yeah. Yeah, kufanele ukuthi yazi kanjani futhi ku-profile yakho ubone ukuthi abantu ba-relate more into enganganani, yiphi abayicommentelayo, yiphi abayilayikhayo, ama-views. That's how you'll know ukuthi abantu bathanda mangidansa, abantu bathanda mangicula, or abantu bathanda mhlampe mangiyibhenga nabangani, or yabo ubona abantu ubona ukuthi abantu bathanda i-content kanjani ngalokho. Yeah. Guys, we have uSipho Xhakaza. If people want to feature you engomeni zabo, ngoba say mhlawumbe iKabi Nation, by God's grace, happen to be listening to this podcast or watching this podcast, and then going to YouTube babona ingoma yakho bayithanda, bakuthola kanjani bayifuna ukuxhumana nawe? Ngiyatholakala ku-072 1544 729. 072 1544 729. Sipho Xhakaza. Yeah. Ama-email yakho? Sipho Sakhe Xhakaza@gmail.com. Sipho Sakhe Xhakaza@gmail.com. Thank you guys. Siyabonga kakhulu ukuthi ufikile lana weza lana bese sizotholela uBlack Blonde yasathi uzovakasha mina uyadeserve ukuthi aze la. Yeah, ngiyabonga nami kakhulu Nkosi yami. Shout out to Usmanga Ntuli for the t-shirts guys, on point with Sandy Nene. Cheers.